ngikhathazwe okunye okuhlukile. Obani laba bantu vele? Ngisho ukuthi ngabe obani labantu abasihlasela endleleni izolo? Ngabe khona abantu abalokhu besibhekile yini? Ucinga kaliphenduli ngani? Ukuphi? Akalibambi ngamabomu ucingo, ngamabomu. Ngizomfonela mina. Shadrobodi. Igumbi lakhe aliselihle selidinga ukuhlanzwa. Ngingamjwebi ukuthi azokuhlanzela lona. Shadri. Uyazi ukuthi nina kuphela ingazi yaphela la. Ngiqeda ukuyicabanga kwangaphela mzuzu. Ngidume ngalokho. Happy birthday Taji. Uphile ngonaphakade mfowethu. Uyazi ukuthi bengicabanga ngawe. Bengicabanga nje sipho Kumele ngophe sana. awungitshela. Wena ufunani? Shadru. Ungihlonipha kakhulu kabi mawungibiza ngodaji. Kodwa udadewenu kumele angamukele njengomyeni angithi. Ngicela ukuthini? Wenze njani? Umphakathi wonke ungifisela okuhle namhlanje. Kodwa isisi wakhe ngathi akathandi. Bengicabanga ukuthi ayikhohle mhlawumbe bengazi. Kodwa ucinga alibambi. Engabe ubhizi. Yini kodwa engabaleka ukudlala umyeni wakhe? Linda. Ngizomnika ucingo. Ungalivala ucingo. Okay. Yini lengakwenza lapho? Usele nje lokho efoni usuku lonke lona. Usuku lakhe lokuzala. Ukhulume naye kahle. Umfisela okuhle. Angifisi ukukhuluma namuntu. Angiceli. Ngiyakutshela. Ungangiphamiseli izwi. Uma engekho ekhaya imini uyihla. Ngakho ke lelo lokho engibushwayo. Ngiyathemba yezo. Uyangizwisisa futhi. Me. Thatha la. Hello? Hawe ma. Kuze ngizwe iphimbo lomfazi wami ngosuku lami ngizalwa. Dulja. Buhlela ukungihlukumeza isikhathi singakanani, ha? Isho ufuna ukusho ngokusheshsha. Ukhululekile? Bazoke. Bazoke. Yazi ukuthi abantu bayashesha ukuthandana mabekhululekile. Engabe ususemathandweni nami? Kuhle. Mina kade ngaba semathandweni nawe. Ingakho nje ukuhamba kwakho ebusuku ukusindisa abantu ngokwenza mouth to mouth. Bese nibalekela emakamereni. Ngiyaxolela ngakho. Ngixolela ngakho konke. Kodwa nje leyo kungiziba. Ngeke ngikwazi. Ngumyeni wakho mina. Uzongiphatha ngenhlonipho. Ngeke umhlambalazi, ha? Khohlwa ngalokho. Ngifisela usuku oluhle. Ngifisela uzungiculele, ha? Ngilalela. I-birthday. Wonke umuntu akamenye sakhona isikhathi. Sezwana? Sade jit. Angifuni ukuyishada le ntombazane. Ngidukelwa ikhanda. Santajit, sekwenze njani? Akakuculelanga happy birthday. Kanti utheni kuwena? Kade senilwa yini? Ufuna ngimchazele yini?
Sizohlala phansi sikhulume ngakho. Akuwona umhlangano wopolitiki wokukhuluma. Umfazi wami lona. Sengikhathele ukulandelana nale ntombazane. Kade ngimnikeza amathuba kodwa sekwanele. Angifuni le ntombazane empilweni yami. Uzokusitshela nje ukuthi le ntombazane yenzeni. Noma uzoloku usibangela isiqefu lokusitshela ukuthi hayi ufuna umshade le ntombazane. Ngimshayela ucingo ngoba nakho kusho umfowethu. Wangayibamba ingcingo zami. Ngase ngimthinta ngefoni ashado. Wakhuluma nami ngoba sekusho umfowabo wangidelela. Uthe engakhetha ukushada isilwane kunokuthi ashade mina. Umyeni wakhe. Ngenzile lutho, mfowethu. Fonela umndeni wale ntombazane ubatshele. Angifuni mina ukumshada. Uzowenzeka. Lo mshado uzowenzeka. Uma sumisa manje lo mshado uzojabula. Ilonto efunayo. Uzozizwa ukhulekile. Izethembiso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo6 ntambama khona lana on yours truly zizonke sisonke DSTV channel 169.